uNkulunkulu wethu uNkulunkulu ophakamisanayo. You understand? Hallelujah. Sesi-emphasizile ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophakamisanayo. Nonke njengoba nilana bazalwane nizophakanyiswa. Akekho umuntu olana ongeke aphakanyiswe. Niyangizwa bazalwane? Whatever that means to you. Sonke siyophakanyiswa ngezindlela zethu. Amen. Ehlukahlukene. But ukuphakanyiswa bazalwane ku-connected to indawo. Uphakanyiswa awuphakanyiswa noma ngabe nguphi, kunendawo e-connected to ukuphakanyiswa kwakho. Izindawo bazalwane zinamandla. Niyangizwa makhono? Izindawo zinamandla. Amen. Glory to God. Hallelujah. Ukusebenza kukaNkulunkulu for some reason kuqhumane nendawo thize. Kunabanye benu nazalelwe luthe kodwa niyophakanyiswa kaNovumisa. Kunabanye benu, hallelujah, glory to God, nasindiselwa eDabawe Center kodwa niyophakanyiselwa eFaith Mission. Hallelujah. Glory to God. Now, itimutele bazalwane. Kunezindawo that are for your background. Bese kunezindawo that are for your destiny. Niyangizwa bazalwane? Even when it comes to church, kunababa enkosini, ne? Lona uNkulunkulu amsebenzisa ukuthi akulande esonweni. Akugcwalise ngamoya ingcwele. Ukhule umkhonzeni uNkulunkulu. Kodwa kunababa enkosini lolo phethe ikhiya zakho zempumelelo. Sometimes akusuya umfundisi wakho owakukhulisa wakushumayeza ophethe ikhiya zakho zephakanyiswa kwakho. Inkinga yethu si loyal. Uthola ukuthi wena you are being loyal kimi ukuthi hayi phela ngumfundisi wami wangibhabhatisa wangikhulisa mina vele ngeke ngimiyekele uPastor Nicholas. Amen. Nami umuntu ufuna kusho umkwakho ngibheka ukuba mbambelele kuwe ngesidebele bathi inkakarele. Amen. Hallelujah. Sengikubambile senginamathele. Hallelujah. And uma uthi uyahamba ngiyaqalekisa kanti akusibo bonke abantu. Akusizo zonke indawo eziphethe ukuphakanyiswa kwakho. Mara niyangizwa makhono? Niyangizwa makhono? Let me tell you something. Ngizotshela something bazalwane, ne? Hallelujah. Mina ngibuye Jericho, ngihlala ngisho lo, but I want to make a point. Ngibuye Jericho mina. Asingabe solo sijika bazalwane. iJericho akusisondo lisindisiwe, siyakwazi lo. Hallelujah. Asisondo likaKristu, isondo lemanzawo. Hallelujah. Isondo livuka ngomoya wamanzawo. Amen. Not like Jesus. But I want to make a point. Amen. But do you know kwakuthi kunabantu ne uNkulunkulu abalela ukuthi baphume eJericho. Sebasindisiwe. There is a man of God engambona ngathi TikTok ashumayela maketshele. Angimlalele ngathi yasekhaya ke le. Mara afaka amaketa. Afaka izingubo namaseshi. Wena ungamjaja ubheka amaseshi. Kanti uNkulunkulu umgeze mbamba ngengadi. Nediwala ukuthatha kwamaseshi. Aliswa yini kokuthatha uNkulunkulu ungasuki la kungubo zibovu ngiyokuphakamisela khona. Bese wena umkopele. Uthi hayi nami ngiyohlala ufe. Ngoba kusiyo indawo yakho, indawo yaloya. Yophakanyiswa. Ngoba ukuphakanyiswa kwakho ku-connected to indawo. Wangahloniphi lomgomo wendawo uzolimala mntanasekhaya. Abanye benu niyofana kweyiprofethi. Ngicwele imiqhele yeyiprofethi osilenga phezu kwawo. Thina ngeke sikuyekele siyokunenephula ngesiprofethi. Lethi sakubona nje siyakujabula. Sakubona nje siyakujabula. Kanti ukuthi siyayibona le ntombaba. Mara you are mislocated. You are misplaced. Awukho endaweni correct. So because awukho endaweni correct, siyazibona lezi zinto ngizwe mara kumele zenzeke eMozambique. Wena la. Ayangizwa makhono. Hallelujah. Akusithi yazinto akusizo. Nizo. Hey, let me teach you something, brother. I-breakthrough yakho, number one, is connected to indawo. Amen. Number two, is connected to abantu.
Angithamba no divorce abantwana basekhaya mara kunabanye abantu already abayindawo empilweni ngenxa umuntu abamshada. Already it's clear ukuthi lona ngeke aphumelele. Yebo ngiyala. Ngeke azaphumelele lo why? Because washada umuntu wrong. Umuntu ozomfisela phansi lo ozomphakamisa. This is not about ukuthi uyakholwa noma cha, ne? Hallelujah. Mara ngiyangizobazalwane. Kunabanye abantu njengoba ngishilo earlier ngathi mina kunabanye abantu ukuthi izinto kulakhuluma ngazo zinkulu futhi zingenzeka mara usasontweni wrong. Usasontweni la khona umuntu angeke akuphakamisa. Now watch this. uNkulunkulu ukhuluma naAbraham. Uthi Abraham ngizobusisa mbana ne? Kuphakamisa uzophakamisa. Igama lakho lizoba likhulu. Abantu bayobusiswa ngawo. Mara hayi eHaran. eHaran khona kodwa. Hallelujah. Ngoba kunendawo econnected to phayiswa kwabo. Bathi abanye bahamba baye South Africa bophumelele. Mina umuntu ngole 2007 wathi buyele ekhaya ngathi ndayish. That is why abanye basibuza ukuthi ngoba lona ngathi ngihodoba omdala womfundisi wayanga drive wayanga nandlo bekunengani. Abathi umuntu ubuyele eSwatini ngisime. Ngosi kunendawo yophakanyiswa. Ngizotshela ubufakazi loboni. Bubuhlungu kodwa kumnanzi kuyahlekisa. Ngangithandazela umndeni wakaMthetho abakhona ngibahleke amen. Naba bo uPastor Nqumalo asengakhonzi nami amen. Seseyishibo ledapala baphezulu. Ngangibathandazela ngiyakhumbula ngabathandazela Facebook ngoba bahle bavela bathi mfundisi nemali amen. So bavela bathi mfundisi insurance siyathengisa ngicela usithandazele. Ngabathandazela bayithengisa leyo ndawo ne? Bathola imali yakhona hayi ngadla kweshumi ngoba mnanzi. Phinde babuya sebathengisa ismile ke manje. Bathi smile phela sesitulo. Ngiyasibona mos. La kanishikabi la ngoba kancane. Amen. Abayeke mnanzi ismile ngesabo ne? Sebathengisa ismile which smile phela sesitulo kuma million. Amen. Namsinga ngoba uthi ingqebo. Yabona ngqebo lapho soshakaza ushumela ngokushumi tho. Nibakhipha washumi. Kalushobona. Nibakhipha washumi. Ngabakhulekela ne? Listen, we're talking about indawo yophakanyiswa kwabo. Ngabukhulekela mara kwafika I remember because mako wami eSouth Africa bekangekho okay. Lisonto lami lana bese limbhora. Ngalothi na bengifuna uzoshesha boreke. Ngilofuna uzothatha lesi deep. Amen. Bese ngifuna indawo entsha. You understand? So bese ngasafuna ukuhlalela uzeluthi. Ngangekho ready futhi ukuhlala eSwatini. Ngangithanda South Africa. So 2018 ngabuyela emuva. Ngahlala I want to show you something. Ngahlala 2018 ngihleli from 2018 till to 2022 ne 2023 ngabuye right mangilena 2018 Prophet Popo uyangimema esontweni lakhe 2021 during COVID hayi ngiyenza mfike ngiyashumayela asaselapha ngenhla ngiyenza mfike ngiyashumayela so yangiqoqela story uthi impostor nethi nje mawuthi SA banzinza abantwana bakho bakaMthetho ukuthi sebathandazolwa ngibani betakimi. Uthi ngathandaza umthalazo omunye kalona sothandaza loqedzile mina ngathi one prayer. Kwavele kwavuleka imali. Uthi akusikwe shuma uthi ngadla. Kweshu ubuze wena kweshumi kwa million imali ngiyabekisa amen. Uthi ngadla ngimdzala. Uthi ngadla ngenxa yokungivuma sono ngangakutshela nokuthi ngidlala imali takho khona. Uthi and I knew uthi no prophet uthi and I knew in my spirit ukuthi abona lena yemfundisi ke le mali ngidla. Hallelujah. Hallelujah. I remember Nqumalo I think is the one who tell the story. I came as ubahlola bebethala ngibahlola. They had another thing engabathandazela kuyo mara mina bengingazi it was prophetic. Ngibo bebazi ukuthi yini nangangazi. So I spoke to them. So I'm going to Nqumalo monies came out. Mara angikho kuphi eSwatini. Badla babodwa lapho. Bangathi angikho. Badla. Why? Because bazalwane ukubusiswa kwakho is connected to ini indawo. Noma ngabe labantu bebangakunika something bakunika imoto bakunike ini but because awukho endaweni yokulatha ibakiyo angeke bakunike because uNkulunkulu uthe kumele bakunikeze kuleyo ndawo.
Niyangizwa bazalwane? Niyangizwa bazalwane? So ukuphakanyiswa kwakho ku-connected to indawo. Wadelela umgomo wendawo. Hey bazalwane, lenze bazalwane. Hallelujah. Lands have got mantles, they've got graces. Izindawo bazalwane zinogqobo lakhona. Izindawo zinamandla khona. Kunamandla ongeke uwabone la. That is why abanye benu bongazazi ukuthi you are anointed. You can prophesy, you can pray for people until uzusuka la. Wanele ukusuka lana waya kwenye indawo kwaflowa. Maruphe kubuya la ngaflow ikhona. Because I understand umgomo wendawo ukuthi ukuphakanyiswa ku-connected to indawo uNkulunkulu akubeke kiyo. Be sensitive about izindawo. Sengisiza nani nifuna kwakha ungakhi uspend imali eningi permanently endaweni la uNkulunkulu athi ba temporary khona. Amen. Akhona amakholo. Akhona amakholo. Hallelujah. Be careful ukuthi ukuphi. Zicheke ukuthi ukuphi. Angibafuni mina abantu eJapa abangathunyelwanga uNkulunkulu. Hallelujah. Because inkinga ngokuthi ube sebandlene wrong endaweni wrong angibafuna abantwana baphekwenza sona ne. Inkinga ngokuthi ube sendaweni wrong ne. Ukuthi sizokuthandazela kungenzeki lutho. Kanti you are in the wrong. You are in the wrong place. Oh, amen. Amen. Do you know, let me teach you something, but namhlanje ngiyafundisa ne. Amen. Do you know ukuthi kunabantu ngibese ngaladapha ne? Kunabantu abathi mabafuna i-breakthrough beze ladapha. Bathandazwe bathola i-breakthrough bahamba. Babone bakhonde labakhonda khona ne? Amen. Then bafuna something beze njani? Beze ladapha. Ikutshela nani le? Come on, I said mathematics. Ikutshela mara basenyameni. Amen. Do you know ukuthi endaweni uthola ukuthi kunabantu ne? Mabafuna healing bakulo mfundisi. Mabafuna i-breakthrough baya kuphi? Kulo mfundisi. Mabafuna i-deliverance baya. Mara uyena usathi hayi mina ngisonta. Mina vele abantu bayaba loyal to izinto zinganamsebenzi. Into engeke uyise ndawo mara unoyibambelele. You understand? Uma ufuna kuphumelela uyasuka uye kuphi uye embi kwakhe for i-breakthrough. Hallelujah. Uma ufuna ukushada uye embi kwakhe. Ma ufuna i-promotion uye embi kwakhe. La Dapa kuvuleki lutho. Mara uloyal kuphi eDapa. Kanti iDapa ayiphathalanga ikhiya ze-breakthrough yakho. Just because I understand ukuthi uphakanyiswa ukhumelele ndawo. Now watch this. Watch this. Kunezindawo ke mntana sekhaya ekumele ukuthi uzi-avoid ngoba lezo indawo lezo zingamelana nokuphakanyiswa kwakho. Kumele uzibalekele le indawo uziqaphele ngoba le indawo lezo zingamelana nani? Nokuphakanyiswa kwakho or zingadelaya ukuphakanyiswa kwakho. Indawo ezizozibala lezi hlala kizo at your own risk. Hlala kizo nabo uNkulunkulu uthe hlala njengoba bengibekisile ecaleni ngale sonto ne. Halo ngathi khona labahlelekile ngoba uNkulunkulu utheni hlala mara wena kusho ukuthi hlala. Amen. Hlala kizo as at your own risk. Number 1, it's a place where people don't see you correctly. Indawo lapho nabantu bangakuboni for who you really are. Oh, amen. Amen. So the top floor at the prophet. Hallelujah. But if you want to take in Pajina Miltate, now I'm fully again. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. There is a place. Amen. Lekumele ukuthi uyibalekele indawo la abantu khona bangakuboni kahle. What do I mean by that? Ndana sekhaya njoba na uzazi ne wakhula ubhema wakhula uhlobonga ngafundiswa ngqoma la ukuthi ukufeba ne wakhula uhlobonga wakhula ushaya ivosho emabhareni ne eluthe so usindisiwe manje uzukhala babumuhle mara basabheka ngale vosho la ushaya wena uprofeta so ya prophet mara so bakubheka ngani ngale la lihlo
uthi ngibani brother ozokushada la ngoba wena unama ex awu8 analutho lutho kuphela ngibani ozokushada la ngoba bonke bakubheke enyameni Mpisi ngidlala ngami la mfundisi ngifuna umthandazo ngifuna kushada angithi mina simanga sikho mina nawe ukugeza uphume ne uthi mafuthene uhamba ne hallelujah la khona ungana boyfriend khona ungana ex khona hallelujah nangaba kunalutho njengami uphushe ne hallelujah ubonise ukuthi endaweni yakini ngeke bakubone correctly ngabakubone kahle ngiyona ukuthi singakunika ipulpit nasithi hlabela sithi shumayela kukhona abantu ababheka ngalela lihlo yeah lokuthi wena hallelujah wawunjani nawe vele ezivale nawe wawunjani yakhumbula ngamahake lo walethi alabaster box kuJesu sekasindisiwe mara lo mfana sakazi ukuthi lo mama sosindisiwe wathi lo mfana wathi lo uyawoshipa wathi lo make kube Jesu bekazi ukuthi unjani lo muntu ukhuluma ngomntana kaNkulunkulu osindisiwe inkinga usindiswe last year indaba ikafika umfarisi ukuthi ositake uyazi umzana uzobonga kuJesu ukuthi Jesu maye umsithile ndana kithi bengingaba yini ngaphandle ukukhipha ialabaster yemholo wonyaka wonke ma savings uyanyembenya umfarisi ngoba kunendawo yabantu abangeke bakubone kahle abantu abangeke bakubone kahle most of the time abantu abakhula nawe abakhula ndlala nonke hallelujah abakhula nilusa lonke tingomo hallelujah abantu abakhula bakubiza ngegama lo ngasalifuni manje hallelujah abantu abanjalo angeke bakubone kahle mara nikhona makhona hallelujah nabo wakhula nje igama lakho lokudlala ungumnyamane mawuthuthuthu bathi hey uyashumayela eTV bani bathi hayi Nicholas Nicholas umnyamane uyamzwa lo muntu lo akakuboni kahle ngoba indawo yakini ingakwahlabelela lo yamfoloya athi ngeke uphumelele la uzalwe khona hayi ngoba ngeke uphumelele la uzalwe khona uzophumelela nangabe uJehova atehlala khona maruma uhlale nje mara nikhona abazalwane nikhona abazalwane ubuye ekhaya loyako hallelujah kwakusha bathi gubhe ekhaya kini impilo yakho yonke kwakunjalo njena sothi uJesu inkosi abakuthembi Pawula wayebulala abantu wathatha abazalwane unyaka wonke basambuka abathu yashumahela lingavakali livesi bathe kufuna usibulala kunamaka kuyastonsa sometimes listen to me sometimes ungabasoli abantu amen wenza njani abantu ungabasoli so uthi lezizwe benanixoxela zona mara angazi ukuthi nikhule enough ukuzamukela yini because understand hallelujah amen but I will put it this way because I'm very ngithemba ukuthi abanye benu nikhule enough ukumukela some of these things amen yeah I'll put it this way kunezindawo ne le wona kanye publicly waziwa ukuthi wonini angeke le ndawo lesavuleka uthanda ungathanda come on amen mina la luthe nangapregisa ngiyabekisa ne possibility kokuthi uthi akaphinda ngizwe amen mara mina ngibebe solo ngibacancela aba pregnant ne ngibacancela aba pregnant mara mina nangakwenza possibility kokuthi angeke basangiva amen that is why you told him kuma ikhangele bese yaqhanga uskiphe to uyaqabanga ukuthi hey abasoze bangixolele laba baqoleli bo judgmental ngabo noma ngakhala inyembezi ngeke bangive you understand ungaforced endaweni engasiyakho la khona abantu bangakuboni ngoba uthi uPaula asisaboni umuntu enyameni bonke abantu sesibabona according to the spirit mana niyangizwa makhona bonke abantu sibabona according to the spirit asisababoni according to the flesh mara unfortunately mntanami kunabantu even naseDaba hallelujah sibahle sonke sigezile so kunabantu abazosola bakubona enyameni side before bakuthemba amen akumanzo niyangizwa bazalwane niyangizwa bazalwane nithi na wayi kanti ngithema ngibuye eSwatini ngethela uTheluthe ngangayibhetana ngoba phela ebhetana kunemhlaba bengafike ngibeke bengihlupheka ngase
Ngoma lo uyazi ekhaya. Amen. Then ngihlupheka mara why ngingayanga khona because every time lo bani unalisonto. So uyile South Africa nomfana Hezron. Bengenzi sense. Amen. Bekuthatha isikhathi, bekufuna usumisa shorta before bakhona. Nakhona uzothi masalamusi. Abantu basekhaya labo. Abantu basekhaya yini? Haleluya. Kunzima kwamukela ubukhulu emntwini omaziyo. Oh Jesus. Yazi ungakhi double story bangakhona. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuba ungazi ukuthi hayi ngono ngakhe 7 stories ukuze babone le nemali mba. Hallelujah. Kunomnyumfana lengakithi kaNdebele eBhokono Duku. Amen. Wakha man wakhe resort. I-lodge. Wakha vele wakha. The story was ukuthi ugangile untshonjile. Yeah, ungenele izinto zobutsotsi because akukhonakala nje ukuthi ungisizethu nje ungavela ube smart ube nemali ubusiswe. Kumele ngabe ugangile. Abantu bakini ke la. Bazalwane, ithi nginibuze. Khona umfundisi wase-Afrika. Lo kuthiwa kathwala, lo maziyo wena kuthiwa hayi lona kuclean ke lo. Angithi mina bekho abathwele, mara khona lokuthiwa yena hayi lona ku right lo. Angakephi. Mara bangakho abafundisi babelungu abaziyo kuthiwa abathwele. Yeah. Point made. Point made. Hallelujah. Because umuntu wakini umnyama awukhona ukumbona ngesimoya. Mara uyakhona bona umlungu ngesimoya. Amen. Abanye benu nangaletha umlungu la noma ngabhimba kangana nentshumayelo kuzo. Oh my God. Ayumusheba. I'm telling you. There is a man of God wasahamba skralo onke bezendaweni yakithi kaNdebele, ne? Bathi umpostoli Greg Sigazi. Umhlobo. Amen. Muhle. Hey. Namhlobo. Muhle nina nje. Ningangena emoyeni, mfaka ngilobuhle nje phela akho. Muhle. Umhlobo ngathi uqeduka. Understand? Bese akhulume kahle vele ngiyabona ukuthi chama boy. You understand? Make mina ngathi Bruce Lee. Yeah, like him. Yeah, I'm telling you something. Ngaphela ngiya. Hallelujah. Shumayile insizwa. Mina ngabona umhlolo bathi abazona benza ama line about 2. There was another brother or dark, bekasi. Amen. Othangazelako sekumuye lo mfolo. Glory to God. Bashayela line abazalwane. Ngabona abazalwane nabashiftele line le impostor. Bafuna lesandla lesimhlo. Bafika ngodanga nabanjwa nguye. Abantu bazalwane bakhanala. Moya ngabantu. Abantu asenyameni abantu. So suka endaweni yabantu abangakuboni correctly. Ithi bese ngani nabantu esifazana. Ula Dapa. Ekapa mhlamba sikholele bafundisini besimame, ne? Uhlele. Ngoba wena kusho wena ngisho. Ukulumbithile ngavele bengumpostoli. Thina bekaphazi zokubuza ukuthi umpostoli eBhayibhelini. Ukhamza umlomo, ne? Hamba uye la bakholelwa khona ukuthi ungulanga kusebenzisa. Ngoba uthola ukuthi lana siyikholelwa le. Ngeke ushintshe. Yeah, so kunendawo bazana uthola ukuthi angeke bakubone correctly. Ngifundise limdala. Ngene kini bantu abasha. Sesingena emishadweni nama relationships. Ungadate or ungashadi indoda engakuboni correctly. Umfazi lo ngakuboni correctly. Wena usazi anointed, eh? Hallelujah. Uyoshada umhlolo. Glory to God. Hallelujah. Othi mawuceda ukushumayela lana ujulukile, ne? Bantu bakhala inyembezi. Hallelujah. Kuvela ukuthi wena. Yes, man, don't marry someone. Don't date someone who doesn't see you call. That is why two are only belong call. That's point number 1. Are you there? Hallelujah. Hallelujah. Point number 2. Amen. Indawo yabantu abangakholelwa kuwe. People who don't believe in you. Nikhona makhona. Nikhona makhona. Hallelujah. Amen. Ngiyazana incede la emuva. Okay. Hallelujah. Indawo yabantu who don't believe in you. Glory to God. Hallelujah. Ungahlali endaweni yabantu abangakholelwa kuwe. Mana yangu nofuna.
ngibekise ngani nabashumayela kwabantu besifazane ne ungahlali ebandleni nabantu abangakholelwa ku gift yakho because angeke uphakanyiswe endaweni yabantu abangakholelwa kuwe mara khona makhona angeke ukubone ukuphakanyiswa endaweni yabantu abangakholelwa kuwe abakholwa ukuthi you are nothing nikhona abazalwane abantu abakholelwa ukuthi awusilutho niyazwa abazalwane glory to God wena uzitshela ukuthi ugifted ne halo kodwa mawuthi uyaperforma la sesena mara uyini nalo because asikholelwa kuwe watch this lithi iBhayibheli uJesu uma aseNazaretha ne lithi iBhayibheli wamangala because abantu baseNazaretha babengakholelwa kulento ayiphethe lithi iBhayibheli akazange akhone ukwenza imanga eNazaretha because eNazaretha babengakholelwa kulento ahamba nayo amen you are prophetic kodwa usebandleni lungakholelwa kulento leyo hello glory to God hallelujah ukhotsiwe kodwa unabantu abangakholelwa kuwe you are gifted business you are gifted kodwa you are surrounded by abantu abangakholelwa kuwe do you know ukuthi kunamadoda abekagotshiwe ne hallelujah wayoshada umfazi ongakholelwa kuye wa destroy ministry I know guys unabantu hayi mfundisi impilo yami iphelile ngithi mangithi ngifala sontweni afike lo maka akakholelwa kuye stay away from people who don't believe in you mara niyangizwa bazalwane hallelujah I'll check Macron change your position actually no Macron change your friends hayi nabangana ba wrong uthi mawuthi uyasho liphupho lakho hayi mina vele bangani bami ngifuna kwakhe double story bahleke babuka bathi lona balaka double story ayi double story kwayena hallelujah stufusa hallelujah aleka yakhe double story suka kubantu abangakholelwa kuwe because here's the thing brother hallelujah ukuba nabantu abangakholelwa kuwe kuyakubambezela because you have to fight to succeed yonke into kumele wenze njani uyilwele ukuthi uphumelele because abantu abakholelwa kuwe and abantu abangakholelwa kuwe ngeke bayisupport into yenzayo because they don't believe in what you are doing amen that is why ithi ngitshela ngaluthe bazalwana nabantu mazi luthe ne luthe indawo ngamabomama ngizothi indawo ledwalile ne indawo it doesn't believe in its own luthe angeke nje luthe ufike unubeke lithendo abantu bazojifu eshala siluthe phela iSwaziland injalo iSwaziland hallelujah marakota wena ne so sebakudla sebakuva sebakuthanda bazothi fu hallelujah why ngalokho sebakubona ngishilo qaleni ngathi mina abantu abangangiboni kahle we understand you can be anointed luthe sukumsishosha kungasho lutho amen because you are surrounded by people who don't believe in you and what you are carrying amen asashana ukuliza nikhona makhona number 3 balekela indawo lenga challenge a place that doesn't challenge you amen wasale lekhaya ihlupheka ngisho elamkhuphu elendlotshana seswathi elendlotshana lechekile that's all you know ukabanga wena ukuthi uyokhona inokuphumelela being surrounded by people abangakustretch wadina nokubona umuntu to drive imoto ongazasokuyibona amen uthi mawuyibheka uzujike nayo uzothatha isithombe uthi ngiyayifuna ke le into yaziyo iToyota yakudala lehambe you understand there is nothing that challenges you run from places as not challenge mina I want things that challenge me bazalwane ngiyantshela story ngiyaliftwa ngomnyuba benyanga phe JC kuyi Gathering of Champions so ngiyakhona sothi ke lo baba uyaphi labantu labanjingile usho njalo labanjingile amen uyaphi abantu abajingile mina vele amasonto anjingile kwasho mara udrive imoto enkulu naye bekangibhora lo baba ne
Awu ufana imoto lengaka ngoqhabe ngencane. Uyaphila abantu abalabanje ngithi mina kuye phela mina baba angifani nawe. Mina nginayo imoto elingana neyakho. Ngiyabadinga labantu abanjengile. Ukuthi ngiye kibo bangitshela ukuthi ba driver njani le moto oyidriver. Hallelujah. Amjesu seninayo. Kobo senginalo. Ngifuna. Vele kumele ngiye ebantwini abangchallenge. Manje inkinga yakho. Ngikhuluma nawe Ntasi. Hallelujah. Inkinga yakho awufundanga? Abangani bakho? Angithi mina damba abangani ongizwakala. Abangani bakho abafundanga? Nahlala ngikhuluma inhlebo. Uyazi ukuthi manihlangene nje kuyahenywa. Khuluma ngamadoda. Ukuthi ke uyamfundisa uyamubi, unemhlobo lenkulu. Mara uyoshadwa ngibalo uyamfundisa. Yinto enikokayo man not. Nothing is challenging you. Awuzwa nje umnyakhombisa iplan lendlu athi is my plan. Ngiyokwakha. Akuchallenge emva kwalo wayenze le. Hallelujah. Ukhonze bandleni umfundisi ongachallenge. Wathi noma Shumayela athi thandana nibazalwane. Yabona masithandana so no challenge. Nothing lekudonsako lekstretchako. Amen. Mara khona bakhona. Hallelujah. Nothing lekstretchako. Nothing lothi mawuphuma ngoba kumele ukuthi mawungena enkonzweni sisilindo ukuthi mawuphuma uthi hayi man akulaleki umdonsile lo muntu umstretchile lo muntu kanti ukuthi usendaweni so wena into lenza ukuthi ungaphakanyiswa ngokuthi you are in a place that doesn't challenge you. Amen. Ekhakini abakuchallenge, ekhakakho abakuchallenge. Hallelujah. Ebangani abakuchallenge, enkonzweni abakuchallenge, emangweni abakuchallenge. Uyazi ukuthi abanye bene into lesizwe niphumelele ngokuthi vele usuke eSwatini ngeke usalunga. Siyakawuthi kakhulu ukuthi sikhona umuntu uyophamisa eSwatini. Because nothing is challenging. You need to be surrounded. Amen. Amen. Ithi nginibuze bazalwane. Nangathi nangumntwana ne? Amen. Hallelujah. Ngithi my child you gonna make it. Believe that you gonna go to America. Angisho ningashaya izandla. Amen. Ngamanga. Let's take the same prophecy, ne? Siyebelungwini. Ngifike nje belungwini ngithi child ngobona yabo America. Bayoshaye izandla bazalwane. Never shaya izandla because I'm not challenging them. Mara yena ngiyamchallenge. Amen. You understand? Hallelujah. That is why as abafundisi ngumalo kufuna ngiphephula. I must always be growing because my people kumele babe challenged. Because abantu angeke kumele bale lento awusivikelo lapha ebadonsako. You understand? Ebastretcha ukuthi I have to go higher. I have to go high. Angeke wena uthi ukhonza la daba wafika uthanda za 2 minutes. Njena ihluthu uthanda za 5 minutes. Mlongo nje phela. So wafika la daba wafika ujola la daba. Nje usojola kakhulu. Njena uphuma la uzobe usendi please call sasiphume. Boyfriend. Girlfriend. Uyabona ukuthi sinengini. You are not challenged. So na 2 years ulala marothola kuku. Amen. You are in a place that is not challenge you mhlawumbe. Hallelujah. Or mhlawumbe inkinga nguwe. Yeah. Amen. Manje uzobazalwana. Kumele kube khona into challenge you about being here. Hallelujah. Mina bazalwana ngifuni nihlale lana 10 years wonke so lan driving. Angifuni nihlale 10 years wonke so nisebenza umsebenzi munye. Ngabe uthola usebenza lo msebenzi say 10 years later so abantwana basebenza base high school so usebenza la job so wafika la daba. You need to be somebody say Lord challenge me. Somebody say I need a challenge. I need a challenge. You need a challenge. Abanye benonibhoreke kakhulu ngidinga challenge. Hello. Dinga ini? Challenge. The challenge. Be a wife that challenges a husband, you know? Challenge husband azakushaya ngempama aka-abuse. Aka-abuse nje ukuthi uyam-challenge. Thandaza kakhulu kunaye. Profeta kakhulu kunaye. Udriver ngcono kunaye. Ujwayela ngabo lamfathela ngemizotha. A challenge. Somebody say challenge. Challenge. Hallelujah. Ugcineni ukuchallenge ngantana seka. Ugcineni ukuchallenge. Number 4. And I'm going to end at number 5 because you're trying. Amen. Amen. Number 4. Run away from a dry place. Somebody say a dry place. In the way dry, sibiza ukuthi Lord the palm. La bekuna Mephibosheth khona.
Mephibosheth kwabizwa bamkhiphe Lo-debar ukuze akhona athole impumelelo. Bengeke Mephibosheth aphumelele bangakamkhiphi kuphi, bangamlande Lo-debar. Amen. Awushekhe makhona phume Lo-debar. Hallelujah. From a dry place. Indawo eyomile bazana sikhuluma ngani? Sikhuluma ngendawo engana progress even spiritual. Hallelujah. Ngizobesa kakhulu ngalo dana kakhulu ngifuna kubesa ngokukhonza ne. Hallelujah. Uthola leli bandla leli alinalutho, alinalo even a tones likamoya. Izwi alikho. uNkulunkulu akekho kuleli bandla. So lindele ukuthi bangqwabe ovela uzofa lapha ne. Glory to God. So lindele lokho phela. There is nothing of God kuleyo ndawo. Because mawusebandleni kumele uphume ugwele uNkulunkulu. Hallelujah. Kumele abantwana benu baprofeta, abantwana bakhuluma ngezilimi, abantwana benu bathakazela abagulayo. Niyangizwa bazalwane? Kumele donke lana bazalwane nibabantu sithi noma singene enkonzweni masithi we are praying uzoshakatha uzwe there is something of God kuleli bandla. Makungena khona into equbukayo, makungena khona into eyenzakalayo. Niyangizwa bazalwane? Uma ngene ebandleni unjalo, uphume unjalo because there is no life. Hallelujah. Indawo edry angeke uphakanyiswe kiyo. Suka endaweni edry, suka kubantu abadry. Umuntu ongathandazi, akazili, akafundisi, wahlala izindaba, wahlala umthongo, wahlala ithimba kwasikimsam. Suka ebantwini abanjalo, abantu abadry Lo-debar leyo angeke uphakanyiswe useseLo-debar. Ngeke uphakanyiswe ifana nale challenge. Hallelujah. Ngeke uphakanyiswe seLo-debar. Yes Lord. Khele kakhulu Lo-debar. Uthi David elandani Mephibosheth lapha. Amen. Ngoba lapha ngeke kwenzeke lutho lapha. Hallelujah. Amen. Amen. Yazi masofuna uphume Lo-debar ne? Bakulethela bakuthengele eshukela we 2 kg ne? Amen. Hallelujah. But hayi make dlamini ngithi nje ngozame ne? Amen. Hallelujah. So funa phuma Lo-debar ngisho. Uthi hey mkhozi akusiwo ukuthi ngiyala ngineshukela eninjani usho nalutho. So diniwe. Dinwe Lo-debar. Uthi lapha kuphiwa. Ngiqinisile bazalwane. Mina ngajikisa isuthu. Angazore ukuthi ngishaped kabi na. Yazo lo bosisi bangipha isuthu. Ya, lembi. Lembi lesuthu. Ayibona ukuthi bayibhekile bayibuka. Bathi ngikhona simfanele nje. Nebubi. Yongeta lobubi ba. Bambisuthu ngiyakhumbula nomnye ugogo eHammanskraal uyazo eBishop Itseng. Bishop Itseng lobeka la. Ngajikiswa nguye. Uthi angasixoxa istora la. Umzalwane bebe sasevusela nonyushuma yakhona. Lo gogo wangiphatha impahla kamkhulu lo washona. True story. True story. True story. Yazi ngalimala. Makathe ngozi ngalimala ngafuna khala. Thina sinale nkana ngisho masokwatile ufuna lokha. Ngoba kahle ngile nto nje yale jeri bese kuluma la. Umuntu ngamshaya. Bathi noya bese saphela. Ngathi ngambamba khona into ba right. Angimfuna lo gogo. Waphizilo zamkhulu. Gogo lo rich phela. Waphilo zamkhulu. Ngathi nje ngifuna kuzibuyisela kuye wangicela Bishop Itseng wathi just for my sake please ungangibangela idrama. Ngalokho uyangibona ukuthi ngihlala. Amen. Listen to me. Awubuke makhelwane. Uthi makhe buka ukuthi ungiphanga. Ngidinwe Lo-debar. Ngidinwe Lo-debar. Qaphela ukuthi wenza njani? Umphami. Bazalwane, listen to me bana basekhaya. Kukhona izipho eziveza unyazo. Kulo muntu uyabukela phansi. Yeah, it's not a gift. It's a sign yokuthi you are pathetic. You are nothing. Yeah. Now think about it. Think about it. Lo muntu ayiravazele impahla. Ayiravaze for 10 years. Athi seka upgradeile. Angene empahleni zamanje. Azakukhuthaza athi iphilile sikole lapha. Hayibo. Angithi listen to me. Angithi mina ningazwanga abantu seka. Angithi mina ungaphisani ngempahla. Hallelujah. Ungaba phela bahlupheke embamba.
But you can't give a fellow member yasetapa impahla nawo lo ngasayithanda. Because a fellow member yasetapa is a fellow diplomat. A fellow mzalwane is a fellow kingdom person. You don't give a kingdom person izinto always ngathi nawe awusoze uyiqhubekele. Nikhona? Sengisiza nani nabekuphala? Phela ngiyaphala ukudlala ngathi. Amen. Yazi. Sothi ngiyarecorda mara ngizokusho lo ngamane ngokhathi. Ngitshela ngomnye umfowabo engimusho ne. Amen. Hallelujah. Not ngakona lutse. What mfundisi you must come. Hallelujah. Ngifuna ukukhombisa stolo lesithengisa impahla washo njalo. Amen. I want to show you ini stolo lesithengisa ini impahla. Usho la lutse. First of all nje ngifuna ubheke I'm an apostle. Yeah. When you think ukuthi mina I deserve to buy impahla kuphi? First nje offside ile. Amen. Hayi ngathi ngalo bengiyela bangangifuna ukwenza nembolo njengoba. Amen. So ngithi awumbonze nibakhuluma ngayo. Wangibonisa ama-outlayer. Ama-outlayer ngithini? Amaseke. Amaseke nobo 30 rand. Impahla lefa umfundisi. Lodi pa. Amen. Lodi pa mntana sekhaya. Ubuhlungu baselodi pa. Kubuhlungu baselodi pa. Amen. Ithi umshiwo womuntu lenyama yomuntu seyiqala ngathi yanuka ne? Akaba ngewena. Uwazi ukuthi uselodi pa. Listen to me. Sometimes kubiza ukuthi uzikhiphe wena lodi pa. Abantu bamangale bakubone ungena bathini iJohn Doris. Hallelujah. Hallelujah. Uthi nje ngiyosipenda 200 ngamanyethelo okuncane kudla. Mara angithe badaba meeting ngifundisa something. Hey, ngifundisa something. Lokhu yazi izinto you are speaking to yourself awumosi. When you like 200 ezinye izinto you are preaching something la kuwe. You are telling yourself something. Niyamzwa. Do you know ukuthi abanye benu hayi mina mana ngokuthi abanye benu ngamabomo. Abanye benu nangakuphi isinki balisana lutho nje uthengele isinki ilofu. Ungabonga ugangathi. But mina nangathengela mina ilofu uzozwa mara ngiyozidangana. Yonke level asafana. Ngiyabonga ukuthi umthengele ilofu mara uqabangile ukuthi ilofu kumele ihambe namaqanda. Ihambela ehambi yodwa because mina ngidla kahle. So when nangabe you decide, bazalwane mara ngizweni. Nangabe you decide ukupha something ngiphe konke phela. Senzela ukuthi noma umuntu athi hayi mina ngizokwenzela ABC service for free ne. Hallelujah. Let's say maybe ngiyabekisa khona labathunga ngobo Makuthemgosi siswami ne. Azasithi nje nansi silendo ukuthi Nicola sizokuthungela impahla ezo5 for free. Hallelujah. Because mina I know ukuthi ngingibani ne. Mina ngizomnika idate. Oh ngiyahawusisa uzothola for free. Ngiyabonga ngithi tsinga next week Friday. Yeah, because you don't understand this language. Yeah, because when in your mind, you think just because a free service, then I mean, I'm lemsile. Yeah, because when I'm a free service. Now, I'm a free service on now because I'm a you understand? Now, I was a the time period. It's fine, or because I'm sure I'm going to you understand? So, young some of us are can nothing nenziwaini ukuthi man play nje wena yathanda lo play man play jambulo vyo man yo betwala ngaba lo tani kipe ngiyekelisa mina hallelujah because nani ndio ukuthi awuka forced wa you understand I rather do it myself now uyahluleka ukukwenza I know who I am I'll shake my world who are you ubeketela yonke ubeketela Bose sibaseswathi ngathi nganthatha ingisa South Africa. Ngiyamkhomba South Africa bayenzani indoda echithayo eshaya. Hallo, uvela idambe ngathi kuyadlala. I didn't know I cannot be a man like. Akaba mntu uyadlala uyobekezela phela hey baba it's over. Akubele phambili. Nina angithi mina dambani. Ngiyabekethela maye. Ngisabe nokukutshela ukuthi hayi phela into ibekezela ayikho. Ngoba uzozuthi angifuna so break imishado ne? Hallelujah. Amen. Mara ngikhona makhono. Amen. Do you know ukuthi once wazazi ukuthi ubani akakuhamba ubekezela noma beyi. Yeah.
thola emsebenzini bakhahlameta kabuhlungu bakhulumana ngathi uyinja ubekezelele 500 we fortnight ubekezele mara you are the daughter of a king. Mara indodana kaNkulunkulu uyekele ukuthi yazini azithatha 7 days fasting khona into wrong la uhambe uyicorrect uthi Jehova uyavuma ukuthi ngibeke so uyavuma lesimo ukuthi sibe kanjani. I cannot. Yeah. Hallelujah. Ngifuna ukuthi ngibuyele le reaction yenu mangithi mina umuntu mangenzela a free service mangahambiya le date yami ngimtshela ngoba umuntu bazali uyokutshela ukuthi ngizodecorate emshadweni wakho Pastor Nicholas for free ne. Hallelujah. Emva kwalo watshele mina ukuthi ngibeke iphi date ngiqalanga mina ukuthi ngidecorate emshadweni wakho. Mina ngitshela wena ukuthi ngaNovember nge-15 ngiyashada bese uyavela hayi ukuthi nje uyabona khona lo bhatala 29,000 engenaphi mina lapha. Because if really you understand giving, if you understand ukuthi umnikela yini ne uzobatshela ukuthi already ne client. Why uthi ne client? Because you understand ukuthi awungenzela ifavor uyanikela. Honor me. Niyazwa bazalwane? Ngiyathi ngishongoshela lo ngikushela ukuthi nani naniserve labandle ningaserve kanenzela Nicholas ifavor. Serve like never before. Ungathi usabangole nokungolela. Abangibonga abangibhatha. Hayibo. You can go to another church uyowenza bosibanginika imali. Because now we are serving the king. Niyazwa bazalwane? Hallelujah. Now we are serving the king. We refuse to beg anyone. Kumele uyale my sister iLodipa. Uyala athi akusoma umfana uthi yambeka iLodipa ke le. Yabona ke lena ke i-dry place. Ngiyabona nje ukuthi lana nje kuyoba dry la. Uthi futhi akunankinga ngiyabonga. Ngiyabonga, I will wait on the Lord. Noma ngeta kimi lo brother athi mfundisi ngibonisiwe ne. Mina ngalo uthi ngihlakaniphela zokuhlebela. Ngithi uthi ubonile mara nawe uyabona bosisi. Nawe uyazibonela ukuthi hayi. Last point. Come on, somebody say, I know who I am. Abana bathi wathwala ne? Niyazwa basafuthi. Bana bathi ayitshela. Rada. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna minyimithi nje ungasayi ne? Amen. Yeah, ungasayi uhlala endlini yakho. Ushiswa yini kwa wena? Awukuhlaliseke ne? Ungasayi. Bangaphethe ukugada nga 11 uzofika. Glory to God. Amen. Hallelujah, because you know who you are. Bazala ngikhuluma lo ngoba ngqono. Mina ifriji yami empty as I speak. Ngikhuluma ngoba ngifuna imali yakho, right? Ifriji yami empty and I'm comfortable. Yana sa mara ngongithola emzini nomuntu. Ngizixoxisa until 1 p.m. Ngilinzi lunch. Ngeke. Hallelujah. Ngivele ngibophe isisu sami. Kambe ngiyoshumayela enkonzweni. Amen. I know who I am. Amen. Hallelujah. That is why ngiyakujikisa. There is a guy saphelelwa friendship. Mina naye. And this is an important story I'm telling you. There is a guy kuqala kwethu ungazuzivele nje umngani ukuthi ngathi kuyophela. Bakuthwa ukuthi wathi kimi kunokudla labafuna kupha abafundisi. Ngajabula ke nawo, ne? For Christmas. Ngajabula in my mind ngithi this man of God sees me as an apostle, ne? Ungibona kahle as an apostle. So it means ukuthi ungifela thini for the tinhle. Uyayibona nto le? Ngaba naloko in my mind. Hallelujah. Kanti this man ungifake akusi program yabafundisi. A program yabantu abahluphekile. Nangangazi. It was a program for the poor. Not a program for pastors. Mina I thought they are blessing pastors lo muhle la bawenda. Baba nikeza ukudla ba December. Kanti no ungifake egroupini yabantu abashaya line. Bayokhongotela. Sangalane bekakhuluma ngazo umfundisi. Uyangasando le? I was hurt. What did this man ungibona kanje? Ngenza ukuthi wena driver mina ngidrive. Nina sazofunda ukusa. Ngatshela omunye wathi mina kuzwa lo ngozokusho. Angicharge mina ukushumayela ne? But sometimes I teach people a lesson. Ngatshela omunye wathi mfundisi, how much is your hour like? Usebenza kanjani uma ubitini, ne? Ngathi mina kuma nje pulpit, ne? Ngishumayele, ne? Hallelujah, for 1 hour is 10,000. Walimala. Yazi ngizwa yini? Hallelujah. Kube bekusho babezikhali lo. What is 10,000? Yazi nje izikhali ushipho. Yazi manje lo baba affordable. Hallelujah. Because kuzikhalo expect ukuthi 40,000.
Give every 500. So, ngangibona le mentality. Wathi mangakhuluma nami noma ngingacharge but I know my worth. When mangakhuluma nami, amen. There are people in South Africa but mabangimema. Amen. But it's never sort of for 3 days. Need to know why for those 3 days, let me see. I was around 25,000. Bahambe bangabuyi. Umntaka oh ngizike ngoba senithule kakhulu ithi ngimsize ne. Mina Jesu ungibiza ukuthi ngizoshumayela igaba. Ngiyoshumayela uthe umkhele wami uphi now. You understand? Maungisusa ungise Cape Town. You are wasting my time. Angibizolwa Cape Town mina. Ngitela wena. So even if ngathi 50,000, vela ngibizolwa lo. You are paying me for my time uthi ngiyele nabo pastor futhi ngiyonana nawe le. But here is the thing, ne? I don't even do that and charge me. But there are people, Pastor B, there are places, if you, a certain pastor, it's a Hatfield, ne? The people cool. When that didn't wear about food is here to look at I wrong. This is a professional church. Bam nigga 100 rand. Bam keep out looks up. Hallelujah. Because I got ukuthi uba. Sengisita now. Mfundisi mfana ngabe umuphi umsebenzi. Mfundisi noma nginika noma ngabe yini. Sesingabhadala imali. Ukhina imali sesi. Hayi nje wena chacha ucine uthi hey la kimi is 250. Do you know, let me teach you something, ne? Ingalo sesizetho ne. Angathi ngizazi ukuthi imali intingalo asengibekise ne. Asithi mababa umtingalo ku150 ne. Hallelujah. Bese asesithi wena angithi lenze njalo I want to show you something ne. Asesithi wena uthi no mina tingalo ngu250 kanti abanye bachasha malini 150. You know what's going to happen? All the cheap people will leave you. All the people who don't understand value will do what? Will leave you uzosafara for 6 months. But after that, kuzobe my clients are correct. Abantu be status. Labathi thina sengina kuphi lapha. Are you getting what I'm saying? That is why, amen. Hallelujah. Now ngabe uthenga iPolo or iMazda, ne? Wonke umuntu uyayidrive, ne? You understand? Mara bangakho inqola ba-drive iBentley. You understand? Halo ngaluthi Bentley uzothi uyafika lapha bathi it is 20 million. Uthi hayibo imali abantu abamle ne? Uhambe uyothenga iMercedes. Mara they know who they are. They understand their value. And angithi mina zibeka iprice ephezulu engaphezulu kwevalue yakho. But I'm making a point. Last then we pray. Friday namhlanje awutshela umakhelwane. Mkhiphe lento ayicabanga ngabo ne? Amen. Khona ayicabanga umakhe umtshela ukuthi it's Friday today. Bese ubukela omunye ukuthi stop khapha kwekhaya. But that's a point in the clear, amen. And other things we're gonna break them down on Sunday. Amen. Hallelujah. The last place we avoid. Is a place that is a hard place. I say a hard place. So when a dry place, when a hard indawo elukhuni ke bazalwane, I found a dry place on this level. Indawo elukhuni yindawo ngeswa ngithele khakhathu, ne? Ya indawo nomungendani, nothing will happen. Noma ungathandaza, nothing will happen. Noma ungafasta, nothing will happen. It takes time to break through. Do you know what inabantu ababuya emindenini elukhuni? Spiritually, iheart, umuntu obuya kuloyo mndeni kunetiqalekiso tetizulwane. Netukulwane lo muntu lona kwaqalekiswa kwakhongwa lapha. You understand? Lo muntu lona waloywa angakazalwa nokuzala. Kunzima noma ngazama ukuphumelela kunzima kubiza ukuthi asuke kuleyo ndawo ahambe adlule South Africa ahambe aye Malawi. You understand? Or afundi izindlela zokulwa ukuze zaphumelela. Either way le ndawo inzima. Kunezindawo ke bazalwane ezinama limitations. Kunezindawo wonke amadoda akhona kandluli ku35 ayafa. Namakhaya akhona kanjalo. Kunezindawo bonke abantu bakhona nedwa wathenga imoto lengazuthi ithe qaqaqa uwa ngayo. Yazi mos? Washaka kahle kushona kumuntu. Kunezindawo ezilimited. Amen.
the whole sibiza it is a hard place. It's a hard place. Uma nina nje enzoba abafundisi abanye bafundisi enzoba baphatha amabandla ungasukeli uthi kimi hayi impostoli bengiqabanga ufuna kuyaphi bengiqabanga ngiyabekisa ke imali yaduma bathi netinya wena uyisukela uyosukela a hard place. Hayi baba bengiqabanga ngaphatha ibandla lutse khombisa ama flames lutse. It's a hard ifuna abantu abalukhuni nabo ubudanda head nayo ilikhuni. Hallelujah. Ngambukela umfundisi wanaba nababo sesivuyiseni asakhala. Amen. Ngabaleka mina usala hard place. Nakanje kungqono mara it's a hard. Hallelujah. So kunezindawo ezilikhulu ngenxa ama altar kuleyo ndawo. Kubiza ukuthi entsabeni uyolwa nama altar, uyolwa netikhulu. Hallelujah. Uyolwa netikhwaga kuleyo ndawo. Glory to God. Hallelujah. Ulwe nazo zonke lezi zinto ezivimbile ukuze uphumelele. It's a hard place. Hallelujah. I can give a good example with my sister. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Athandaza kwenye indawo lengakamela athandaza kuye mara athandaza ngengisho. Hallelujah. Athandaza nimkhuza yawe. Hayi trap amadimon. Athandaza la ndawo. Please athandaza hayi musawu. Ngifuna indzawo le quiet baba. Hallelujah. Wathi abuye lutse abaleka. Kumvitsita the hard place. Kunezinye indawo ezilukhuni. Kubiza ukuthi shift. Now, because I'm teaching you into the Amen. Sometimes ngena ma relationships again. Sometimes ungangena ku relationship orushate nomuntu ne obuya kule iqalekiso lezi. Nomuntu odila nalezi zinto lezi. Izinto beziflow ku business ne everything very right. Wanela kuba munye nalomuntu. Yo. Esikhundla ukuthi ufumane ifavor from God kwavela kwathi sekumele ulwe ngoba uzimbandakanye nomuntu obelong to a hard place. Amen. Usukela beku right wayohamba yokwenda a hard place. Yakhona lapha buye bagijima hard place. Kodwa lapha kukhunda. It's a hard uthi uyabheka malume indlu yakhe. Amen. Auntie indlu yakhe njani? Gogo ukubona noma baphuma lapha kuphunya intuthu. Labona ukuthi abana la kukhulu. Nawe lithemba lokho liphele. Wawufisa ukuthi wakastolo ne? Hallelujah. Uthi hayi yabona mina ngiyoba rich kabi. Mina ngizowakha ngithenza amasimende. Kuphi la? Wamshaka. Manifika lapha uthi mama ngiyakutshela. It's a hard place. Uthi uyabheka nawe ubone ukuthi abana lithemba likhona. Themba la hamba kudala mina ngifike late. La hamba ka 96 ilithemba basalazo lashona. Wena khani ungene. Uthole ubuze ukuthi le foundation lena yesikoni bayibeka nini la? Batshela ukuthi bayibeka ka 1991. It's a hard place. It's a difficult place. Uyophumelela kanjani ku hard place mntana? Hallelujah. Uyophumelela kanjani ku hard place? Kunezindawo ezilikhulu. That is why I'm really closing now, ne? I'm done. The meeting so man will see. That is why it will influence something bazalwane. Ungajahi uqala into yakho, ne? Yes, ungajahi uqala your own church. Ungajahi uqala your own movement, your own business, ne? Hallelujah. Because there is something about uqala kunzima. Yes. Unjani? So nina empela kuqala. Ithi ngibone nje abantu abathi mina mfundisi ngiyakholwa ukuthi ngisoma business. Phansi sana. Now, let me help about some business, ne? Hallelujah. I'm just saying right now. Usebenza ma family. Ithi nkuside. Amen. Hallelujah. Iyekela kudla yonke le mali. Yekela into yakho ukudla ko chicken. Udle bo what, ne? Wasole ngona nje ukuthi ngikutshela ukuthi ubohle uyodla ama wings. Wena so ama wings. Uyangana se. Yekela lento leyo awuke wonke, ne? Wongela ukuthi I want to start my own thing. Wenzelani? Ungaqali from ngoba kunzima uqala